Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela kenazi ezihamba phambili namuhla. Kusingathwe eyabesibhuda kwezokuthutha ngomoya. Bamashele elikaNdunankulu bekhala ngezidingo kanti bathi kwakungcono emjondolo abasemzinto. Izindaba ze1KZN TV zifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Kukhuthazwa abesifazane ukuba bangazitheli ngabandayo bengene emkhakheni wezokuthutha ngomoya njengoba emaningi amathuba. Lokhu kuvele ngesikhathi kuqhubeka ingqungquthela abesifazane abasemkhakheni wezokuthutha ngomoya ebihlelwe inhlangano elawula ukusebenza kwezindiza iSouth African Civil Aviation Authority ebibanjelwe eThekwini. Bafuna ukuqeda imicabango yokuthi umkhakha wezindiza ngoba badla izambane likaPondo kuphela. Lokhu kuvele ngesikhathi kuqhubeka ingqungquthela abesifazane abakulomkhakha nalapho ke kubhungwe ngobuningi bamathuba akhona kusukela kosomabhizinisi abaphekayo nokunye okuningi. So civil aviation is not just being a pilot, not just about being an air traffic controller, but there are many other careers in that space. Entrepreneurs, you know, airlines, they consume a lot of services. A lot of products. The toilet paper that is provided, that is used on board an aircraft, is supplied by someone. Why don't we give women entrepreneurs, you know, a space to also come in and do things? Catering, for instance, you eat. There's something that you're going to buy, duty free, selling perfumes and things like those. And we are saying, you know, honestly, this is one space in our view that needs to be out there, be known, but also a space that must be willing to embrace women. Lengqungquthela ebizwa iNational Aviation Gender Summit sekungokwesihlanu isingathwa kuleli kanti kungokuqala ibanjwa kulesifundazwe. Kubikwa ukuthi ke silokhu siqhubeke njalo nokukhula isibalo sabesifazane kulomkhakha obuthathwa ke njengowabesilisa futhi abebala elimhlophe. Iziko lezindaba likhulume nentsha eyenza izifundo zalomkhakha kubalwa nokushayela izindiza kanti bakhale ngokugqoza koxhaso nengqinamba yenkece kwabafisa ke ukungena kuwo lomkhakha. This industry is very intimidating. When I first arrived in this industry at my flight school, I didn't realize then, I always knew all along that it was male dominant. But then when I got into the space in an institute, you actually feel it. So this industry requires you to be brave. It requires you, you just think of yourself as worthy to be here. Kumnandi kubhlungu futhi ayikho into ebuthebelele nje inkinga nje esibhekana nazo kakhulu nje some students sonke inkinga zemali inkinga nje kuyiyona ejwayelekile inkinga zemali ukuthola ama bursary kulula kakhulu enye inkinga ke ukuthi uphume kwigobolondo lakho yabo uwazane nabantu ukhulumisana nabantu kuba nzima umuntu uzijwayela ukuthi nje wena uyifundela wedwa kanti akwenzeki kanjalo la ufuna uphume nje uthola ulwazi nabanye abantu usekela ngqongqosho umnyango wezokuthutha kuleli uthi ke bangu 25,000 abasebenza eindaweni ezahlukene kulomkhakha kepha bangu 5,000 kuphela abangebesifazane nokusho ukuthi liselude ukhalo. Uphinde wabalula izinhlelo zokusebenzisana kuzo zonke izinhlobo zezokuthutha. Kunohlelo njengamanje ngaphansi kweNational Logistics Crisis Committee ukuqinisekisa ukuthi ukuthuthwa kweimpahla ekakhulukazi kuyasuswa emgwaqeni kufakwa ezitimeleni. Kuyinkolelo lethu kufanele kube khona nokuthi lokho kusebenzisana kufake phakathi ukususa impahla emgwaqeni ziye emabhanoyini ukuze sibalale umhlaba wonke. Lokho kuzosilekelela ukuphungula umthamo wokusebenza emgwaqeni kodwa kuphinde kulekele nezokuphepha emgwaqeni uma ubuka ukuthi ingozi ezingakanani njengoba silahlekelwe imiphefumulo engaphezulu ka12,000 unyaka nonyaka umnotho ubese uthola ukulahlekelwa ukusebenza umthamo ongango 19 billion rands ngonyaka. Ngakho ke umsebenzi wanamhlanje ukuqinisekisa ukuthi kukhona ukusebenzisana kuzo zonke inhlaka zezokuthutha zaseNingizimu Afrika. Endabeni ze1KZN TV kube uNtombi khona Mvubu ngeseThekwini.
Amalungu omphakathi avela ezindaweni ezahlukahlukene eMgungundlovu namaphethelo abe yingxenye yemashi ebibheke emahhovisi kaNdunankulu walesifundazwe namuhla ekhala ngezinto ezahlukahlukene eziphazamisa intuthuko yomphakathi. Kulo mphakathi obegqame kuwo namalungu eqembu le-MK Party bebekhala ke ngokungabinawo ugesi, amanzi kanye nokunye. Inkumbi zamalungu omphakathi akhela uMgungundlovu namaphethelo KwaZulu-Natal adelilanga ebelishisa likhipha umkhovetsheni namuhla. Amashele emahhovisi kaNdunankulu esifundazwe saKwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli akhona enkabeni edolobha eMgungundlovu namuhla. Kule masho begqame kakhulu kuyona abangamalungu e-MK Party kuvela ukuthi iningi lale mphakathi inkinga yayo enkulu ingogesi. Njengoba sila sinezikhalo ze-transform. Thina ke ethi inkinga yaqala ngoDisemba. Sifelwa i-transform endaweni yaseFrance. Transformer IO8. Mayifa i-transformer yethu safona singalitholi usizo. That was December last year. January asinagesi. It got to a point la umphakathi got together wahlanganisa imali wazithengela i-transformer. Masizithengela i-transformer sathola umuntu ozosifakela wasifakela yona by February. Then sahamba isikhathi July 15 the whole area, the whole ward kwasekumnyama singazi ukwenzakaleni. Following day we were called for a meeting. What's talking about transformer kufanele aphume because I installed illegal. Right? Today we are having a legal march concerning our transformers that were taken like 3 months now, sitting without lights in the community in Cinderella. Laba bathi kulezi inkinga ababhekene nazo sabefisa ke kungenelele uNdunankulu wesifundazwe kuzona. A lot of poor people that cannot afford the normal cost of electricity and water. Okay, there is no program for the city to help those. And those that are backed up with the electricity, the city council is demanding 10%, 20% of upfront payment and the balance over a year. And they always come and say, hey, please come and make an arrangement and then we will sort you out. You're going to pay for your service delivery. We understand that the city has to run. But where is the city's program to reach out to the poor, to reach out for the homeless, to reach out for whatever help that the resident had? Namhlanje na sizo letha uhlelo ezikhalazo kuNdunankulu wesikhashana waKwaZulu-Natal uMphembe. Ngezikhalazo ezenzeka komasipala abahlukahlukene eMoses Mabhida noma eMgungundlovu. Abantu bakamasipala abahambe bethatha ama-transformer abantu endaweni zabantu abamnyama, kucishwa ogesi, bavalelwe amanzi abantu bakithi. Sesisamisile izikhalazo komasipala abahlukahlukene eRichmond, eMshwathi, eMpofana, Semsunduzi kaningi, kodwa akukho kwenzakalayo. Manje sizodimanda ukuthi uNdunankulu wesikhashana akangenelele ngoba abantu bakithi sebekhathele ukubekezela and asifuna ukubona kushiswa imigwaqo ucekelwa phansi ingqalasizinda zomphakathi kodwa mawukuthi akangeneleli sizowudedela umphakathi wenze ngendlela ofuna ukwenza ngayo. Imizamo yokuthola ukuphawulwa kwehhovisi kaNdunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal kayiphumelelanga kuze kwashaya isikhathi sokubika lolu daba emoyeni. Ezindabeni ze1 KZN TV nginguPhilani wakaCebekhulu. Idonsa kanzima imndeni isikhombisa ehlala ehholo lomphakathi eScottburg Hall esemzinto kuNoluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal njengoba ithi sekuphele cishe iminyaka engaphezulu kwemibili bebhondelene kuleli ihholo njengoba bengenayo indawo abangaya kuyona. Ubawinile Msomi uthi babdilizelwa izindlu ababehlala kuzona ezimjondolo ngonyaka u2022 babekwa kuleli ihholo. Umsomi uthi selokho bangena kuleli ihholo umasipala uMdoni wacisha amanzi kanye nogesi. Ngakho-ke inhlalo inzima njengoba behlala nezingane ezincane kanti khona nogulayo onesifo somdlavuza. Ikhala ngesimo senhlalo esingesihle imndeni isikhombisa ehlala ehholo lomphakathi Scottburg Town Hall esemzinto. Le mndeni ikhala ngokushawa indivu umasipala uMdoni njengoba sekuphele iminyaka engaphezulu kwemibili bembondelene kule ndawo kodwa ungabalekeleli. Sanikezwa u5 minutes wokuthi sikhiphe impahla zethu ngaphakathi. Lapho lo 5 minutes lo engazange kuze kuphume ngishathiwa okutheni okuthile. Ongangokuba abanye impahla zabo zagcina sezimbozeleke lapho.
Nangempela ke saphuma sahamba sayohlala estradini esasiseduze nalapho la ebekade sihlala khona la kubhidlizwe khona. Uma sihleli lapha estradini sawuhlala u4 days zinetha imvula liduma sihleli lapho nezingane nalezo impahla nalezo esasisuke nazo. Seza sazozingenela la ehall. Ila khona kwaqala khona futhi ukuhlukumezeka. Sathunyelelwa amaphoyisa. Amaphoyisa kwathi wazosikhipha la. Sanqaba sasho ukuthi sizoyabi if siphuma la ehall lomphakathi. Ihall elomphakathi elethu. Okay, salinda umeya ngosuku lokuqala mhla ka29. Salinda umeya azangaza phinda buye electini kuze kuzoba manje. Uchaza ngesimo senhlalo. Isimo senhlalo sibi kakhulu futhi kwayiwena sinyantisa igazi umuntu uyasibuka ubuke umphakathi wangakini. Sihlala la ehall sonke abesilisa abesifazane izingane sibhanqelene ngaphakathi sisonke. If ufuna ukuthi ukhumule noma wenzeni ufuna uhambe uye ngaphandle ema toilet ugesi basikhiphela wona sifika amanzi ayaconsa cococo njengoba size siphuza amanzi ase toilet. Ilunga lomphakathi lixe kumasipala ngokungalisukumeli udaba lwalemndeni. Uthi indlela lemndeni ehleli ngayo ayimukelekile. Njengoba lo mphakathi uhleli la lama building kahle kahle awamasipala. Njengoba sila leli hall lixhumene nomasipala la ngenhla kunama offices omeya nawo wonke ama offices omkhandlu kahle kahle nje ibuilding eyodwa ayikho into ehlukanisile esizokwenza sizodimanda lo masipala njengoba sesiqalile kunanama memorandum esesiwahambisile ngisho ku MEC ngokukhohlakala nangongakwazi ukuthi ube nobuholi obusebenzela umphakathi ngoba masikhuluma ngenkohlakalo ezinye zeinkohlakalo ngoba ukwazi ukuthi mongabe kuukuthi umholi futhi uyakwazi ukusebenzela abantu wavotelwa nanokuthi nje noma ngabe kuthiwa uvotelwa ubuntu akekho umuntu ongavuma ukuthi kuhlale abantu endaweni efana nale. Owenhlangano umzinto Ghetto Brothers uthi balethele lemndeni ukudla ukubalekelela ngemuva kokuzwa ngesimo sabo. Sabona ukuthi sihlanganise lokho esikuhlanganisayo sibone ukuthi singabasiza kanjani abantu bakithi. Yebo aware ukuthi kuneyinkinga emdoni nani kodwa unembeza awukwazi ukulala ebusuku uthola ukuthi kunabantu abalambile noma kunabantu abangakwazi ukuthola izinto ekumele bazithole. Imizamo yokuthola ukuphawula kwamasipala umdoni iphunzile. Imiyalezo abathunyelelwe yona abazange bayiphendule. Lo mbiko benuwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemzinto. Umphakathi wasezweni elisha kuWard 1 eMtubatuba uthi ufuna uhulumeni wesifundazwe usukumela udaba lwamanzi olubonakala luyinkinga kule ndawo. Ilungu lomphakathi uDudu Mbuyazi uthi baphila ngamanzi abawabanga kanye nezinkomo emfuleni njengoba kuthatha isikhathi ukuthi kufike amaloli azobalethela amanzi. Umphakathi wasezweni elisha kuWard 1 eMtubatuba usufuna ngenelelo uhulumeni wesifundazwe udaba longabi nawo amanzi kule ndawo ekubeni kwezinye izindawo ephuma. Amalungu omphakathi athi asephila ngamanzi asemfuleni awabanga nezikomo. Ediwana sinenkinga yamanzi. Amanzi ediwana masiphuza amanzi siphuza kanye nenkomo. Amanzi ayimpilo empilweni yomuntu ngoba okuningi akwenza phandle kwamanzi. Sinengane ezifundako edinga amanzi ngisho ezikoleni. Amanzi ngisho ezikoleni ingane sesiphetha othutha bamanzi ezikoleni. Ngingathi asinayo indawo ephuma amanzi ezikoleni. Elinye lamalungu omphakathi liveze ukuthi amanzi ayavuza kwezinye izindawo ekubeni kunenkampani enikeza umsebenzi wokulungisa amanzi kule ndawo. Sinenkinga enkulu amanzi la iWard 1 asinawo. Into ebiyenzeka la iWard 1 sineyindawo okuthiwa amabhoja. Lezi eyiphansi khona nje indawo okuthiwa ise D1 lezansi okuthiwa ise groundini kwaNkunzi kunendawo esikha kuyo phansi ukuthi noma amanzi eqhamuka kwezinye indawo bese bakhona. Into ke ebiyenzeka ke besesiwathole lapho kamanzi. Kodwa njengamanje siye sabona futhi kwezinye indawo eyise D1 kuba khona lapho okuconsa khona kodwa amapipe futhi ayaqhuma kukhomba ukuthi akufakiwe ama stand pipe khona. Ikhansela kule ndawo lithe kubhlungu ezinye izindawo amanzi ayaphuma kanti libe selinxusa nohulumeni wesifundazwe uba ngenelele kule nkinga. Eward 3 bawathola amanzi, Eward 2 bawathola amanzi. Thina la iWard 1 asiwatholi. Ifuna ukusho ukuthi
sikhathazekile siyacela uhulumeni omkhulu ukuthi ake thathe kuze kuthatha initiative yokuthi kulethwe inkampani ezolungisa amanzi eward 1 kulama ward lawa la eMkhanyakude ngoba kwakuvele iclip eyayenziwe eward 1 abantu bephuza emabhojeni abantu bakithi baphuza emabhojeni baphuza amanzi neinkomo neimbongolo amanzi kubukeke eyinkinga enkulu kulesifundazwe njengoba kukhalwa nxazonke ngawo amanzi ezindabeni ze1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo emtubatuba ake sihlabena nali ikhefu sihlangabezana kanjani masibuya Sekubingelela sekwamukela ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla Kusingathwe eyabesibhuda kwezokuthutha ngomoya bamashele elikaNdunankulu bekhala ngezidingo kanti bathi kwakungcono emjondolo abasemzinto Uthisha enhloko wesikole samabanga aphezulu sasenkandla ibiza imali uNtando Ntuli uthi kube yisinqumo esinzima sokuthatha umhlala phansi njengoba besefundise iminyaka engama29 uNtuli ekhuluma nethimba lezindaba uthi ngaphandle kokubambisana nabazali nothisha nomphakathi lesikole bengeke sibe kuyibalazwe Emva kweminyaka engama29 ugcine ethathe umhlala phansi uthisha enhloko wesikole samabanga aphezulu sasenkandla ibiza imali nedume ngokwenza kahle kwimphumela kamatikuletsheni umnumzane uNtando Ntuli uthi uhambo lwakhe belulude kulesikole ngiqale khona ngoJanuary ka1995 kube uhambo lolukhuni emsakazi kakhulu kodwa ke obelesekiwe umphakathi nabazali bakuleya ndawo ngafika ngo95 isikole bizimali sisukile endaweni yaso sawufundela eprimary eDini Ntuli sisebenzisa ama classrooms amadala angasasebenzi ngenxa yokuthi isikole sase siwe saze sawa ngisho izakhiwo zakhona zaphela so abantwana bathuthwa ke basiwe eDini Ntuli primary school ukuyothukuswa khona ngabafica sebekhona ke mina elandisi ithimba lezindaba uNtuli ngokwenza kahle kwalesi sikole uthi ukusebenza ngokubambisana nomphakathi abazali nothisha yikona okwenze basebenza kahle kakhulu nokuholela ekutheni lesi sikole sibe kuyibalazwe sibambisene nje nothisha abantwana nomphakathi ngeke bashiya abazali ngaphandle kodwa okukhulu kunakho konke emsakazi bekuthi vision umbono enginawo ngesikole ngakwazi ukwedlulisela kothisha ngenxa yakho ukuthi sibambisene siyezwana uNtuli uthi kube yisinqumo esinzima ukushiya kulesi sikole njengoba bese sifana nekhaya kuye uthi umphakathi abazali nothisha bebekhihla isililo kodwa uthi bese kufike isikhathi hlunge ngibuzwile kufanwe nokunqanyulwa kwenkaba ekuphila kwami obekubuthisha bebhlungu kakhulu umsakazi kakhulu isililo sibe sikhulu sabantwana namanje ngisasizwe izindlebeni zami kanjalo nothisha kanjalo nabazali ngenxa lokho isikole besiyikho kube nzima ukufinyelela isinqumo kodwa pho ngisithatheleni ngisithathe ngoba benginento ethi awu sengizoze ngiguge ngisebenze into eyodwa bengithanda nje ukoseva at another point of government wethu another service delivery point nala ngikhona ngikwi-service delivery point njengoba ngisebenza njengo-director oxhumanisa i-premier's office ne-legislation Luthisha enhloko uthi unethemba ukuthi lesi sikole sizoqhubeka nokwenza kahle kwazise othisha abashile basebenza ngokuzikhandla ezindabeni ze1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay Inkampani yamalahle iRBCT ngamafuphi ezinze eRichards Bay nyakatho nelikaMthaniya inikele ngokulungiswa kwegumbi lokufundela abafundi kwisikole samabanga aphezulu Imfaniso High lesikole sizinze ngaphansi kamasipala uMfolozi kwesakamthethwa kuward 18 eMpangeni Inkampani yamalahle iRBCT ngamafuphi ezinze eRichards Bay enyakatho nelikaMthaniya
inikele ngokulungisa kwegumbi lokufundela labafundi kwisikole samabanga aphezulu Imfaniso ezinze kwesakamthethwa kuWard 18 eMpangeni ngaphansi kuMasipala uMfolozi. We are here just to receive the handover of these facilities that you see around here at Mfaniso Secondary School to the Department of Education from RPCT. Kanti ke uthishanhloko walesi sikole uthi bakujabulela ukuthola uxhaso kwinkampani uRPCT kusukela ngonyaka u2019. RPCT ke wasuyaqala kuyasilekelela kusukela ngo2019 kuze kube manje usakhele ama toilets amasha, ama classrooms amasha, mangwabala manje ama classrooms akhona la esikoleni cishe awu12 esewonke nekhishi elisha nama toilets amasha amabili. Kanti ke uphinde waveza nokuthi ukuthola lolu xhaso ngokulungisa kwesikole kulekelele kakhulu kwimphumela yabafundi balesi sikole. Sithi ufike la esikoleni imphumela yithi bingemihle bimibi kakhulu yenzwa isimo ebesisebenza ngaphansi kwaso kodwa ngenxa ukuthi sebesakhela ama class amasha manje sinezingane esikhomba kuma universities UKZN wonke ama university around KZN even Johannesburg asebefunda khona abelekelelwe isimo sokuthi ama class ethu sifundela ku RPCT siwenzewa amahle sekuyafundeka nemphumela isukile ezingeni eliphansi isikole besikulona yanyuka njengamanje siko 70% phasa kwethu. Njengomfundi waka matric, I would like to say thank you to RPCT for helping us. We are very grateful and njengoba bengagcini ngokutransporta amalahle but they also help in improving high schools in order to allow teaching and learning to improve. We are very thankful. Ezindabeni ze1 KZN TV ku channel 261 ngingumabongi Mhlongo ngise Richards Bay. Sisukuma sime ngezinyawo isaguga sakwaqoloqolo emthwalume esineminyaka engama-79 uma kunezimvula njengoba umjondolo esihlala kuwona ungekho esimene esigculisayo. Lesaguga esingunomthandazo Dlungele waseNkangala kuWard 15 ngaphansi kaMasipala uMzumbe usehlale kule ndawo ngaphezulu kweminyaka eyi10 kanti kuvela ukuthi wawubhalisa umxhaso nokuze kube manje akaza uthole. Inzima impilo kwisaguga esineminyaka engama-79 79 sasemthwalume kwaQoloqolo eNkangala kuWard 15 ngaphansi kwaMasipala uMzumbe njengoba siswele indlu yoxhaso. Lesi saguga kuthiwa sisukuma sime ngezinyawo uma kunezimvula amanzi agcwala kulomjondolo. Induna yesigodi nephindi ibe isihlobo sikagogo ithi kade babelugqiqa udaba lokuthi batholele ugogo indlu yoxhaso kodwa akulungi. La nginenkinga ya anti wami wamagcina kubobaba sambhalisela indlu sesizamile ubaba Nzama yonke ama-ofisi ayiphumi. Sicela ukuthi uhulumeni nabodadewethu laba abasivakashele basize bakhele anti umuzi. Uthi ugogo sewukudla kwezigcwelegcwele. Uma linetha nje uma ngezinyawo ayikho indlela ayenza ngayo bama ngezinyawo abalali. Isimo sa-anti asisihle ngoba izigebengu zidlala kuyena uyahola bamkhuthuza abashana abazukulu bethu badlalela kuyena. Asisihle nje uhulumeni angathi angazama ngenye indlela. Uma sihlalisane kagogo uthi bahleli ngokuhlukumezeka njengoba bengenelwa bentshontshelwa imali nokudla yizigcwelegcwele. Iminyaka ngithi 25 years sihlala naye. Namhlanje sengenelwa igebengu zathatha konke ukudla kwami ngaphatha endlini. Ngibeka hola. Ngihlale isonto insuku ezisithupha ngingadli. Ngihleli la ekhaya ngingakwazi ukucela emzini womuntu ngithi ngicela ukudla. Namhlanje sengivalisile khona la ekhaya ngathi hayi sengiyagodwa nasekhaya kuyathethethwa ukuthi ngibuye ekhaya. Kuliwa nami kuthiwa ngihleleleni la bazolanda ibhokisi. Ugogo uthi ufisa ukwakhelwa indlu. Ufisa wona ukwakhelwa indlu. Umakhelwane uthi bazamile ukulisukumela udaba lwagogo baya naseminyangweni ezokuhlalisa kwabantu. Masifika safike sasithola ke isimo ukuthi siloko esikona ugogo uhlele endlini kanje ekhanya ngaphandle ebekeliwe kuyanetha makunetha makunomoya kungena umoya akanalo usizo ugogo kwase kuba ukuthi ke sizozama ke izindlela zokuthi atholelwe usizo siyile na human settlement ngoba bayikade kuvela ukuthi ugogo wayithola indlu yaphuma indlu safika kodwa ka human settlement kwa ukuthi akusaveli lutho
kusho ukuthi ngamanye amazwi indlu akayibhaliselanga noma mhlambe ayisekho. Ube semcelela usizo lokwakhelwa indlu yoxhaso okanye indlu engulindele. Kwababukele njengamanje singacela ukuthi basiphe bandla usizo. Ugogo mudala uyabonakala iage yakhe sekhulile kakhulu, akukuhle ukuthi angahlala endlini efana nale umuntu esemdala ngoba kwaba opena abatholayo abokuthi akwazi ukuthi aziphilise ayise umzukulu esikoleni angeke akwazi ukuthi akhe indlu. Siyacela ukuthi bandla kumbukele obukele njengamanje ashayeke kube khona nje usizo abazosiphonsela lona ukuthi ugogo akwazi ukuthola indlu noma mhlawumbe umasipala wethu uma ungakwazi kube khona noma ula izindlu ezamaplango kuthiwa olindela ukwenzela ukuthi kodwa isimo sikagogo sishintshe ngoba uma ngempela ugogo engaficwa isikhathi sokufa ehambe emhlabeni ahambele endaweni enje kuyoba ihlazo elikhulu kakhulu. Imizamo yokuthola ukuthi indlu yoxhaso kagogo yabhaliswa okanye ibambezelekile iphunzile. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemthwalume. Ake siphinde futhi sihlabene nali ikhefu sihlangabeze masibuye itolo. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kuba ingxenye yezindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namuhla. Kusingathwe eyabesibhuda kwezokuthutha ngomoya bamashele elekandunankulu bekhala ngezidingo kanti bathi kwakungcono emjondolo abasemzinto. Kuleli qophelo singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li u17.84 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u19.84 uma liqhathaniswa neeuro lase-Europe liphinde libe u23.23 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu$2,519.07 i-ounce kuthi uwayilo ongahluziwe ube u$77.20 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Isaqaqamba namanje inhliziyo ngokuphunyukwa indondo yethu sikuma Paralympics Games umdlalo wakuleli we-wheelchair tennis uLucas Sithole ozophinda amele iNingizimu Afrika kule midlalo yabaphila nokukhubazeka eqala ngasekupheleni kwalenyanga eParis eFrance. Lensizwa yasosizweni eNewcastle isijabule njengoba iphinde yathola ithuba lokuba yingxenye yama Paralympics. Usithole akazange abekhona emidlalweni yango-2021 eTokyo eJapan ngenxa yokuthi ngo-2020 wamiswa iminyaka emibili engayidlali itennis kulandela ukungatholakala izikhawu ezintathu ukuhlolelwa izikhuthazo ezingadingeki egazini. Kuma Paralympics waqala ukumela elakuleli ngo-2012 eLondon. Ngonyaka u-2026 eRio de Janeiro eBrazil kwala kancane athole indondo yethusi walala endaweni yesine. Ake ngibhekele isimo sezulu ongasilindela. Zulumnyama indlela zimhlophe seziguqise besikuphathele zona namhlanje awuhlangabeze futhi kusasa ngaso isikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.